Abakhethiwe egameni likaJesu. Haleluya. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi wasikhipha ebugqileni, wasikhipha ebunzimeni, wasibeka ekuthebeleleni, siphila kuthemba. Haleluya, siphila kuthebelele. Haleluya. Siyabonga uNkulunkulu. Manje isikhathi bangcwele sokuthi sizosho lokho esiyikho. Yabona lokho esiyikho uNkulunkulu athi siyikho, yikho lokho kwenze namhlanje ngavuka ekuseni ngeza la enkonzweni. Haleluya. Ngendlela ebengiphethwe iflu ngayo, kodwa ngoba uNkulunkulu sipha amagama okukhuluma, asisalali embhedeni sithi ngoba umuntu uneflu. Siyakwazi ukukhuluma sitshela isimo. Haleluya. Sikhona ukuvuka. Haleluya. Siyabonga uNkulunkulu wasipha amazwi wawafaka kithi, sakhuluma. Haleluya, saphila. Haleluya. Ngiyambonga uNkulunkulu. And then ngizocela uPhilile eze ngaphambili, sizosho lokho esiyikho. Haleluya. And then emva kwakhe bese umfundisi wethu uzoza ngaphambili, mina ngisezobuya la. Ngiyabonga uNkulunkulu bangcwele, ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi angithembe ukuthi ngibe la namhlanje ngizophatha uhlelo. Haleluya. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu. Sacela ukuthi eze ngapha. Haleluya. Kumsindisi ngiyacasha, kumsindisi.